Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Today I would like us to reflect on the Gospel of Luke chapter 8 verses 26 to verse 39. The Gospel of Luke chapter 8 verses 26 to verse 39. We are live Monday to Friday on our TikTok account, Tembelani Ngobo Official, as well as on our Facebook page, Father T's Inspirational Thoughts. Then Jesus and his disciples sailed to the territory of the Gerasenes, which is opposite Galilee. When he came ashore, a man from the towns who was possessed by the demons met him. For a long time he had not worn clothes. He did not live in a house, but he lived among the tombs. When he saw Jesus, he cried out and fell down before him. In a loud voice he shouted, "What have you to do with me, Jesus, Son of the Most High God? I beg you, do not torment me." There are few things I want to tease out from verse 27 and 28. When Jesus came ashore, a man came to see him. He had not worn clothes. That's number one. Number two, he did not live in a house, but rather he lived among the tombs. Number three, he cried out as he fell before Jesus, shouting, "Have mercy on me." These are three powerful statements that one cannot ignore. Write down on your journal, write down in your own journal. The first one, he was not wearing clothes. He was naked. He was naked. He had taken off his clothes. Whether he himself had taken off the clothes or the people had taken off the clothes of him, he had lost his dignity. He had lost any protection. He was vulnerable. He was at the mercy of other people. Bamhlubulile. And there are people who go through that in life. They feel that their dignity has been ripped off them, that they are stripped of their power, of their affection, of their dignity. They feel that they are totally naked, embarrassed, frustrated, scared, and vulnerable. Kibuka lo baba ohleli enqunu engagqokile. Ubuze bakhe baziwa iwona wonke umuntu. Endaliko ithuba analo. Kunalento ehlezi ingithinta kumadodana kaNoah. Uma uNoah esephuze iwayini lameqa, uthobhala kahle
walala wazumeka engasagqokile. Kodwa bathe mabembona bathatha ingubo bafihla ubuze kayise behlehla nyovana bengafuni ukubona, kodwa bafike bamboza. There are two actions la. Khona babona ubuze bafuna ukulala naye, khona babona ubuze bafuna ukumgqiba. And so too, there are two kinds of people. Khona abanye abantu abokubona uxakekile bajabule ngosizi lakho, khona abanye abantu abayokubona uxakekile bakusize bafihle ihlazo lakho emehlweni abantu. Wethandwa zami, ayikho imndeni engaxabani. Ayikho imshado engenawo ama-challenges. Ayikho imizi engenazo izinto zawo. Imizi ngemizi mile, kodwa yonke inezibi zakhona. Imizi ngemizi mile, kodwa yonke inezinto zakhona. Kunemsindo wegceke noma ngathiwa uyakephi. Akufunakali thandwa zami ujabule uvezela abantu ukuhlupheka kwakini. Akufunakali uhambe uxoxela abantu usizi lwasekhaya. Uyabona, noma ngathiwa nilale ningadlanga, awukwazi usuyaphuma ngakusasa emsebenzini esewuyasho ukuthi ave sixakekile ekhaya, ubona asidlanga lutho. Ngobani? Ngoba khona abanye abantu abazosizakala ngosizi lwakho. Uma wena uphila ngokwenze njalo, ungaphatheki kabi abantu uma sebethi aha lento elambayo. Yabona, kunezinto esivame ukuzenza emathandweni. Uthole ukuthi mina ngishade noSibanibani, kodwa ekhaya azwani. Ebese ngitshela umyeni wami ukuthi ave ngicika njena usisi, ave ngicika nje uanti, ave ngicika nje uma, lento ayenzayo akaqali ngami, wayenza kuSibanibani nakuSibanibani nakuSibanibani. Lento ayenzayo akaqali ngami, oqala lona angazina ayitshele kanje, engalona wenza ukuthi umbona nje njena, lona wenza ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, ukhipha igaxa ezingaka zasekhaya. Yebo umyeni wakho uyakuthanda, yebo unkosikazi wakho uyakuthanda, kodwa ungumuntu. Uzolalela, uzokweseka, uzokusupporta, kodwa umengenayo ingqondo ngelinye ilanga uyokuthuka. Athi vele yini expect kuwena, enganuma wenu wanshiya emncane, enganuma wenu washiya ubaba wenu, enganuma wenu wathandana nomngani kaBaba wakho, enganuma wenu wenza ukuthi uphathekela nike wena kabi manje. Engani wena obuhlohla isibhamu. Wethandwa zami, angizazi kahle hle ibhamu, kodwa asidubuli singayanga emumva. Asidubuli singayanga emumva. Khona ezinye izinto abashaya ngazo manje ezithi mayifika ziphukele enhlizweni, kodwa yini uphatheke kabuhlungu ngoba uwena owamnika isibhamu, wasihlohla, wamtshela amahlazo egceke.
uwena nje owamsukela, uwena owathi ekudinweni kwakho wakhuluma izinto ezingahlangene nengxabano yenu. Yazi khona iculo engilithandayo, ukhethu ukuthula dali ukuthula sithandwa sami. Ukhetha ukuthula, especially mawucikekile, especially mawudiniwe, especially mawuphatheke kabi. Write that down for me. Khetha ukuthula mawucikekile, khetha ukuthula mawudiniwe, khetha ukuthula mawuphatheke kabi. When you're angry, when you're sad, and when you're frustrated, let's just choose peace. Khetha ukuthula. Ayikho into ekusizayo mawucikekile mawuzovula umlomo. Because ithandwa zami, noma yini ozoyikhipha ngesikhathi ucasukile izobe ingumlilo, izobe iyimcibisholo. You will cut throats. Ayikho into engingayithandi than ukusho izinto out of anger and come back and say, I'm sorry. Why you say you're sorry? You've already said it. Usukhulumile nje, uxoliselani. Ingane ekhuluma ingacabanganga. Awukwazi kuba umuntu omdala othi angadinwa useyasithuka, othi angafraba frustrated useyasithuka, othi angaphatheka kabi useyasithuka. Musuba uphaka impi, musukuba uhlobo lomuntu ohlezi luphaka impi, futhi uyiphakelana impi ekuhlulayo. Uyabona kunento empilweni esiyidingayo, ukufunda ukuzinqanda. Ngibuka lensizwa esinqunu, ngibuka lensizwa ubuze bayo busobala, ubuntu bayo busobala. Uyabona khona lento esiphila ngayo enobungozi, futhi uma singayiqapheli izosilimaza ngokuqhubeka kwesikhathi. Uyabona thina sisebancane, kodwa phela kwenza ukuthi ama cellphones ayingakabi khona. Mayisafika nje kwakusawugqwagqwa, futhi ayingakabi nawo amakhamera. Wongeke ubone umuntu exakekile, wena bese uyamshutha, ebese ufuna ukuthi urekhode, kodwa wawusiza. Yabona ithandwa zami, kunohlobo lwabantu oluyingozi. Futhi ngikhuluma kahle ngoba ngikhuluma kwi-social media. And akufunakali kwi-social media ungayiqondi le mentality. Khona abantu abakhuluma ngoba be-creator i-content. Khona abantu abarekhoda ngoba be-creator i-content. Abanendaba nawe, abanendaba nalutho, banendaba nabo kuphela. Uyabona kungathi kudubulana abantu la, kube khona umuntu ozodonsa ifoni yakhe a-create i-content. Ngake ngabona enye video ngelinye ilanga, le moto ilandela imoto zemali, kuyadutshulwana,
and lo munye uya driver, uyashoota, uyarecorda, lo munye uyamkhuza, uthukile, uthi sibanibani ipaka imoto, sibanibani solimala. Akanendaba loyana ngoba yena ngokwakhe he just want to create the content. And umbuzo wami uthi uyicreatela bani? He was willing ukuthi ashawe stray bullet. He was willing ukuthi abe caught up in the crossfire. He was willing to risk impilo yabantu ahamba nayo in the name yokuthi uyicreatile i-content. Uyingozi umuntu onjalo. Uyingozi umuntu o-selfish. Lento ifana nokushada nomuntu. First thing ayenza umeka avuka uyongenela amabhodwe adle aqede yedwa nifike ngasekho lutho. NgesiZulu siyayisithi lo muntu unobunja. IsiZulu nje sangempela sithi wazi wanobunja sibanibani. Wadla waqeda sonke wazi silambile. Enkhona abanye abantu esizwana nabo empilweni abanendaba nomunye umuntu. Thandwa zami, write this thing down and look at it carefully. Akusiye wonke umuntu onendaba nawe. Akusiye wonke umuntu onendaba nami. And kubalekile ukwazi lokho. Angikwenzela umzekeliso. Uyabona umuntu oyosenga inkomo. Imvamisa uyayathi mase ugezile umbele ebese thatha inkonyane alincelise. Unina ayitshela ukuthi upha inkonyane ukudla. Kodwa inkonyane elizoncela kabili kathathu alisuse athe suka lo munye abe udonsa umbele asengele eguleni. Uyothi inkomo umibona ukuthi hayibo lo muntu ongidonsayo akuyona ingane yami, iphinde uvala umbele, aphinde lona athathe inkonyane ayisondeze, idla inkonyane, akhohle unina, adedele, animesuka ebese kuphinde. Khona abantu abanjalo. Khona abantu who will use you to get izinto abayifunayo. Thandwa zami, ungakhohlwa kunabantu abazokuyuza. Mase bekuyuzile bazokushiya njengochepis ongesenashukela. The first word for me, he was naked. Ukhunyulwe ubani? Bangaki abambonile enqunu, benzeni ngakho? Bangaki abantu esibakhumulayo? Bangaki esihlala nabo esambe sineka ubuze babo, esishade nabo, abagudle kwesethu isibeletho? Nimbona nje loyana ave useless, nimbona nje loyana umshado umhlulile, nimbona nje loyana iboss yakhe injena, nimbona nje loyana wawuthola loya msebenzi walala neboss, nimbona nje loyana ulala nolona nomyeni wadadewabo. Uziyotshela abantu zonke lezi zinto uthi asenzeni? Ngempela ithandwa zezulu, umsuxoxa imfihle ingaka, umdala ungaka, usukuthi asenzeni? Yazi khona into abantu abayikhohlwayo. Phela sabantu thina solalela, kodwa ekugcineni sokujaja ukuthi kodwa ke wena ungazi uxoxa into enje, wena ke ungazi uzotshela thina into enje. Khona izinto ezingakhulunywa, khona izinto ongeke ukwazi uyixoxele bonke abantu.
umuzwa omunye umuntu azaqhoshe athi we akuhlali lutho mina la, we mina nje ngiyayikhulumela. You justifying i-action ebulala abantu. Wayenqunu baningi abantu esibakhumulayo nesibakhumulile. Mhlawumbe nanku umbuzo wami, sewumkhumulileke, then what? Sewumhlebileke, then what? Sewukhulumile kabi ngaye, then what? Worst of all, uma engikushilo ngikwazi kahlehle ukuthi akulona iqiniso. Yazi khona into mina engihlale ngisabe kuNkulunkulu. Ngiyalisaba mina igazi labantu eliyobuzwa kumina. Angifisi uNkulunkulu ngelinye ilanga abuze igazi labantu nemphefumulo yabantu kumina. Angifisi ngelinye ilanga uNkulunkulu athi Thembelani wakhuluma kwaze kweqa, Thembelani walimaza wadukisa abantu abami. Ngiyayisaba leyo nto. Ekwesibili okungithintayo, he was not in a house. He did not live in a house, but rather among the tombs. Now, literally it means wayengasekho kubo. Either wayesexoshiwe noma wabaleka, but wayengasekho kubo. But mhlambe khona la ngifuna ukuya khona. Uyalazi ikhaya that is so cold. Uyalazi ikhaya that has become so cold. Ezazi ingane zandawonye ezihlala egcekeni elilodwa kodwa ezipheka ngamabhodwe ahlukene. Uyazazi ingane ezihlala egcekeni elilodwa kodwa uhlala kwi-outbuilding akavunyelwe ukungena ekhaya. Uyalazi ikhaya eselinqwahile elingafune umuntu. Khona amanye amakhaya abandayo. Ayabanda. Selokwashona uma la ekhaya. Selokwashona ubaba la ekhaya. Yabanda. And you sometimes wonder kwenzakalani. But there's another element. He doesn't live among the living. He lives among the dead. He's no longer found among the living. He's found among the dead. Ithi nglozi evangelini uma beyobheka uJesu elibeni uthi nimfunelani ophilayo kwabafileyo. Moya ongcwele kaNkulunkulu. Yazi umoya kaNkulunkulu uvuse kumina enye inkonzo. Mingaki imndeni yethu ekade yafa. Thina siyitshela ukuthi saphila. Bangaka abantu okade bafa. Thina siyitshela ukuthi basaphila. Yabona ithandwa zami, just because umuntu uhlala nawe, just because umuntu umbona every day, just because umuntu you engage naye, mhlawumbe omunye kade afa. How do we know this? Uyabaza abantu abashadile ozokunika imfihlo akuxoxela ukuthi kahle kahle mina kade nga-check out kuleyo mshado. Kade nga-check out. Kade ngaphuma. Uyayazi ingane ethi I cannot wait to finish matric
and get out of this house. Kade ya check out. Yabona ithandwa zami nginento esikhohlwayo. People emotionally check out before they physically check out. Write that down for me. People tend to spiritually, emotionally check out first before they physically check out. Kada hamba. Kada phuma. Uhleli nje. Uplana i-exit yakhe. Kodwa kade a-check out. And that's the reality of life. Uyabona khona amabandla engiyaye ngithi mangibuka ngithi mina ngazi yothini umntaka Maria uma efika. Mhlambe kade safa. Kade safa. Khona imndeni mhlambe kade yafa. Khona ama friendships mhlambe kade afa. Sesihleli nje ngoba sisaba abantu. Sesihleli nje ngoba saso kwenze njani. Sesihleli nje ngoba mangidivorce I will lose a huge amount of my pension. Kunabantu kade ba check out. Balinda ukuthatha imithwalo yabo and walk out. He no longer lived in a house, but he lived among the tombs. Ngelinye ilanga uboke uhlale nempilo yakho, uhlale nabantu abaseduze kwakho, ukubheka ukuthi ayibo ngihleli nabantu abaphilayo la noma sengihleli namathambo. Uthi ngelinye ilanga uNkulunkulu mekhuluma noHezekiah in Ezekiel chapter 38 37 or 38 uyahamba udlula esigodini esasinamathambo. Amathambo abantu abake baphila. Amathambo abantu abake bathandwa. Amathambo abantu abake bagonwa. Amathambo abantu abake baba ligolide kubantu babo. uNkulunkulu unombuzo awubuza uHezekiah ohlezi uhlala enhlizweni yami. Uthi ndodana yomuntu mucabanga lamathambo asangavuka yini na? Mucabanga lomshado usangaphila yini na? Mucabanga lomndeni usangaba nothando yini na? Mucabanga leli khaya lisangabuyelwa ukuthula yini na? Mucabanga inhliziyo yakho isangaxola yini na? Mucabanga abantu basangakwamukela yini na? Mucabanga leli bandla lisangazana yini nami njengenkosi nomsindisi walo na? Yangithinta lo yambuzo. Do you think these bones can still come back to life? Akahlali nabantu. Hlale emathuneni. Yazi ngiyayibuza kwesinye isikhathi ukuthi abantu abambiza ngegama washonaphi uSibanibani asimazi kodwa abambonayo bathi usahlala emathuneni. Have you ever reached a stage in your life where you come to a deeper realization, I wasn't like this?
Mina, I was very trusting. Mina ngangibathanda abantu. Mina, I was very loving. Mina, I was very understanding. Mina, I was outgoing. Mina ngangithanda lahlekwa khona. Have you ever come to that realization and you've realized ukuthi you've lost that? Yazi, sadly, khona abantu who've lost the beauty of living. They mere exist. Basenayo injabulo. Ayikho into ebuhlungu than to realize ukuthi ayisekho into ekujabulisayo. Ayikho into ebuhlungu than to realize ukuthi ayisekho into that you are looking forward to. Ayikho into ebuhlungu than to realize ukuthi namhlanje kuyafana nayizolo, kuyafana nakusasa. I just live and exist. Many people have lost themselves in the tombs, and yet abakafi kodwa kade bafa. Many people have lost themselves. They've forgotten how to be happy. They've forgotten how to put themselves number one. They've forgotten how to be free. They're full of hatred, anger, and fear. They've forgotten how to be happy. Yazi khona abanye abantu, you look at them and you realize they've forgotten how to be happy. They expect someone else to make them happy. They expect that life will give them happiness. They get frustrated, mabengayitholi le njabulo nentokozo. They're waiting among the tombs, hoping that someone comes and pick them up. What happens if nobody picks them up? What happens if nobody remembers them? What happens if nobody says, come back home? Khona abanye abantu athi ngengixola kakaxolisi. What happens if that person never comes back? Khona abanye abantu who will do things to you and abanendaba how you feel. Vele their intention was to destroy you. I so wish ibandla likaNkulunkulu can realize that. Khona abanye abantu who will do things to you, they do not care how you feel because their intentions was to destroy you. Write that down for me. There are people who will do things to you. They wouldn't care how you feel because their intention was to destroy you. That's their purpose. They will do things to you. They don't care how you feel. Their main intention is to destroy you. He lives among the dead. Wabeka ubani? Nobody knows. But he does something so powerful, so brave. He sees Jesus, runs to him, falls at his feet, and he cries out. He cries out. He cries out. Jesus, Son of the Most High God, have compassion on me. Yabona ithandwa zami, kubalekile ukuba nendawo okhala kuyona. Uma izimo
zenzeka, uyayidinga indawo okhala kuyona. Uyayidinga indawo obika kuyona. Le ndoda, he probably meets Jesus, maybe not for the first time, because he's calling him by name. He's calling him by his title. So he probably knows him. Then when he sees him, he says, Son of the Most High God, have mercy on me. Bangaki namhlanje kulomkhuleko abaphakamisa izandla zabo abathi ndodana kaNkulunkulu ophilayo ngiyahawukele. Ndodana kaNkulunkulu ophilayo yiba nenceba kum. Ndodana kaNkulunkulu ophilayo yiba nomusa. Ndodana kaNkulunkulu ophilayo ngenelela. Bangaki namhlanje ekseni abathi Nkosi mawungangedluli. Sho njalo umhlabeleli uthi mawungangedluli Jesu yizwa amazwi ami. Athi lapho babiza abanye athi mawungizwe nami. Bangaka abathi Nkosi ngihawukele. Lord, have mercy. Show me your compassion. Remember me again. Ngivezele isihawu sakho. Yebo mhlambe bese ngididekile. Yebo mhlambe bese ngidukile. Yebo mhlambe bese ngikushiyile. Yebo mhlawumbe bese ngimemeza, kodwa namhlanje akungihawukele. Bangaki abathi ndodana kaNkulunkulu ophilayo yiba nomusa kimi. Bangaki namhlanje abacela umusa kaNkulunkulu. Bangaki namhlanje abathi Nkosi angisakwazi ukuzithwalela. Nkosi angisazi ngenze njani. Nkosi ngiyawudinga umusa wakho. Khona umhlabeleli uthi siyawadinga Baba amandla akho. Siyawadinga Moya Ongcwele amazwi okuhlakanipha. Athi ucula kahle lapho ivunguvungu zivukela umoya wami, athi ungikhumbule Nkosi yami. Bangaki abathi Baba iba nomusa emshadweni wami. Bangaki abathi ndodana kaNkulunkulu ophilayo iba nomusa kubantwana bami. Ndodana kaNkulunkulu ophilayo ngenelela kwibhizinisi engilizamayo. Ngenelela nakhu bedla umuzi wami. Ngenelela nakhu bethatha impahla yami. Ngenelela nakhu ukugula kufuna ukuncisha impilo. Ngithanda le ndoda. Ngiyayithanda le ndoda. Angilazi igama layo, kodwa engikwaziyo iyalazi usizi lwayo, futhi yazi la ebika khona usizi. Thandwa zami ijulile kumina leyo ndaba. Ayivedani yokhuluma noma ikephi. Ayivedani yokhala noma ikephi. Ayivedani yoxoxa noma ikephi. Ayivedani yokhipha ama-files noma ikephi.
kodwa uyankulunkulu ngoba iyamethemba. Sinobufakazi ngale ndoda. Thandwa zami, ngingabhala izincwadi ngale ndoda. Ngiyayazi la engisuse khona. Ngiyayazi la ihambe khona nami. Uthi ubhala kahle onendodana unobufakazi. Athi umngani wami, athi ngazo zonke izimo nenhlupheko, athi siqoqa ubufakazi. Ngelinye ilanga siyoma simemeze amandla kaNkulunkulu phekwempilo zethu. Ngelinye ilanga siyoma simemeze amandla engonyama phekwempilo zethu. Athi ucula kahle, athi ungithatha la angibeke la, athi uJesu nobubele nami. Yabona ithandwa zami, le ndoda iyakwazi ukuguqa ngamadolo. Athi umhlabeleli enkosi angufanele, kodwa uyakwazi ukuguqa ngamadolo maqedane imeme izulu. Yabona kunenkonzo esifanele, kunenkonzo esiyiswelayo, inkonzo yokuguqa ngamadolo maqedane simeme izulu. Inkonzo yokuguqa ngamadolo maqedane sibone sithi Nkosi sengifikile. Ngiyithanda le ndoda. Uyamazi umuntu owazi ubuze bakhe. Uyamazi umuntu owazi ubunqunu bakhe. Uyamazi umuntu owazi nabantu abamenze lento. Uyamazi umuntu owaphuma kubantu bakhe bayohlala emalibeni. Hayibo, bangaka ababedlula emalibeni abathuke? Bangaka ababedlula emalibeni axabane nabo? Bangaka ababedlula emalibeni ababalekele? Kodwa mase qhamuka indoda yamadoda, uyena ogijima yekuyena uJesu. Athi indodana kaNkulunkulu ophilayo, athi ngawukele. Kodwa khona into ejulile ithi misathi indodana kaNkulunkulu ophilayo ngawukele, with the very same voice bese kuphakama ethi, what have you to do with us, Jesus, Son of the Most High God? Have you come to torment us? Uzofunani la? Uzosilimaza yini? Moya ongcwele besimswela umuntu who has an insight in the spirit, because at this moment you can see there is conflict. There are two things la. Khona okhala ucela usizo, khona olwisana nalona ofuna usizo. Khona othi ngisize, khona omthethisayo. Ufunani wena la? Uzosizelana? Awuboni ukuthi sihleli? Hey thandwa zami, thandwa zezulu, yazi abanye bethu asilinyazwa abantu abangaphandle, silinyazwa uqobo lwethu, silinyazwa yimicabango yethu, silinyazwa amazwi akhala emadlebeni, aduma emicabangweni yethu. Kuyaphikiswana. Khona othi ngiyalicela usizo, khona othi
angifune esizo mina, khona uthi ngixakekile, khona uthi ngeke ngithobele enye indoda mina, khona uthi ngiyafuna ahambe nami, khona uthi angeke ngitshele uyena mina. Awujulile uNkulunkulu, julile uNkulunkulu. Khona lento ithandwa zami engifisa ngelinye ilanga simcela uNkulunkulu asize siphume kuyona. It's called negative self-talk. Khona abanye abantu bahlezi beyigxeka, bahlezi beyibukela phansi, bahlezi bekhuluma kabi ngeimpilo zabo. Hayi mina ngiyahlupheka, hayi mina ngafelwa indoda, hayi mina anginankosikazi, hayi mina ngizondwa abantu abami, hayi mina ekhaya abangifuni, hayi mina vele nje ngixakekile. You cannot. You cannot. You must unlearn those things. Negative self-talk will destroy you. Khona omunye umuntu ohlezi ezibona victim. Khona omunye umuntu ohlezi ezibona engenamsebenzi walutho. Khona omunye umuntu ohlezi ezibona eyinto engekho. Uthi lo baba, what have you to come to do with us, Jesus, Son of the living God? I beg you, do not torment us. Ngiyacela ungasihlukumezi. Athi uJesu, but ubani othe ngizokuhlukumeza? Angizanga ukuzokuhlukumeza. Ubani othe ngizokuhlukumeza? Ngizophilisa wena. Ubani othe ngiyakuzonda? Ngizoguqula impilo yakhe ibe ngcono. I always say we need to feed our minds with positive thinking. We need to feed ourselves with positive energy. Thandwa zami, you have so many enemies outside. You don't need to be your own enemy. Write this down for me. I have so many critics outside. I don't need to become my own worst critic. I have so many critics outside. I do not need to become my own worst critic. I have so many enemies outside. I do not need to become my own worst enemy. I don't. If I want enemies, I go outside. There's too many of those. And I'm not joining them. I'm not going to go out and look down upon myself. I'm not going to go out and speak bad about myself. I am not going to go out and spread negative vibe about myself. You have too many of those. You have too many enemies that you don't need to join their band. You don't need to join their crowd. You don't need to join their crew. It's called self-love. I will not join them. It's called self-love. And that's what I'm asking us to do. Yazi kulula ukuthanda omunye umuntu. Because uba nale feeling nje ukuthi hey ngiyamthanda uSibani, hey I just want to be with uSibani. And a great number of us struggle with loving ourselves. Yingakho beprefer ukuthanda omunye umuntu in the hope ukuthi bazothandwa nabo. Then they will feel good about themselves. Have you ever wondered why people get so upset and so tense? Athi umuntu I love you, uthi ngiyabonga. I love you. Oh, okay. Well, why does it feel always good when they say I love you too? Why do I say I love you? Because I need you to say I love you too.
awuyazi nje ngiyakuthanda. I know isho phela usho ngani. Thandwa zami, we need to work on self-love. Yazi, I always say this. You've got to take yourself out on a date. You've got to take yourself out and go for breakfast alone. Order a meal oyithandayo and sit. Forget about your phone. Forget about creating content. Sit and enjoy your meal. You've got to go out for lunch, for dinner. Dress up, look beautiful, swanker. Wear your best. When people look at you, but mawungena restaurant bekubona umuhlunga but table for two, but you know table for one. But are you waiting for someone? But you know I'm enough. Write this down for me. I am enough. I am enough. Yes, I'm enough. Table for two, no. Table for one. Why umuntu omuhle kanje ahambe yedwa? Why ugqoke kahle kanjena uhambe wedwa? Because siswam, I am enough. Because mntanam, I am enough. I'm not looking for you or from you what I cannot do for myself. Write that down for me. I am not looking from you what I cannot do for myself. I am enough. I am not looking from you what I can do for myself. Just because I'm inviting you to dinner, it doesn't mean I cannot go to dinner alone. Just because I'm inviting you to go to the cinema, it doesn't mean I cannot go to a cinema alone. Just because I'm inviting you for a drive, it doesn't mean I cannot go and enjoy a drive alone. I am not looking from you what I cannot do for myself. I'm not. I can take a plane and fly to Johannesburg and fly to Cape Town and fly to Budapest, wherever. I can go on a solo vacation. Just because I am vacating with you doesn't mean I cannot do it alone. I can. It's called self-love. I'm not looking from you what I cannot do for myself. No, I can't do it for myself. I just choose to do it with you. I choose. Yabona khona abantu abanenkinga awungana masambeni sendaweni ukuthi hayi ngeke ongibhizi mina kanje. Hawe usuzoyeka amaplan akho wonke. Usuzowayeka because uthe ubhizi. Phela yazi ukuthini ozihlebele mina mhlawumbe kubahlebelanga abanye. Khona abanye abantu abaziyo ukuthi udepende kubona kakhulu. And at the last hour they will drop you. Why? Bafuna ukuthi ubancenge, bafuna ukufrustrate, bafuna ube ne miserable life. That day you learn to do things alone will be a day you begin to claim back your freedom. That day you learn to do things alone will be the day you learn to reclaim your freedom. Don't you want to write that down and try and live it out? The day you learn to do things alone will be the day you begin to reclaim your freedom. I love my freedom. You can never take away my freedom. No one takes it away. No one. I give it up personally, willingly, but nobody takes it away. The day you learn to do things alone will be the day you learn to reclaim your freedom. Khona abantu abayitshela ukuthi uncike kubona ngaphandle kwabo. You can never do anything. They so conceited in their minds ukuthi ngeke ayendawo we ngeke akwenze lo uhleze nami lo nje megacabanga nje uzofuna mina we akuphume ngaphandle.
futhi yazi once waqala wakwenza lokho, once waqala waphila impilo yakho, uzobona inhliziyo zabantu, uzobona izinhliziyo zabantu. Yabona, the day you claim back your freedom, you will realize ukuthi uSpanman, I always thought uyangithanda, kanti unommono nje, kanti unenhliziyo embe nje, kanti ubengangifuni, ubengiyuza. Ngiyadlala kodwa qinisile. The day you do things on your own, engithinta mina le ndoda ngegama likayise benendodana nomoya ocubileyo. Amen.